Zingamashumi izidumbu ezatakulwa Emayini Stilfontein. Umphathiswa uqinisekisile ukuthi bangamashumi sebebonke ozama Abashona kule mayini. Abangu 78 bashonela emgodini wemayini, kwathi ababili bashonela esibhedlela. 78 from the mine and 2 died in the hospital is 80. 78 plus 2 is 80. Now, again, the postmortems have been completed. 5 of them have been positively identified. Lusaqhubeka uhlelo lokuhlonza izidumbu kanti luke lwathi ukuphazamiseka ngenxa yokuthi izidumbu eziningi bese zonakele kakhulu. Iphini likamqondisi jikelele eminyangweni uPolaki Mukatsane lithi 5 imindeni esifikile yazolanda izidumbu zabathandiweyo bayo. By yesterday evening we received from the pathologist that 5 families have came forward and the police have taken the process of making sure that the identification do happen. Amaphoyisa nawo ayingxenye yohlelo lokuhlonza izidumbu.